Hayi bo, ayifani no. Wenze njani wahlala kabuhlungu kangaka? Uyagula yini? Hayi bo. Wenze njani? Uphethwe yini? Isisu? I-depression yani manje le ukhuluma ngayo? Awushongo ngani kimi ngoba bengizokwenzela ama-Panado noma ngikwenzele i-Med Lemon. Uma ngimele ngamahlaya, yazi nami ngiphathele into yami, ngizomtshela ngamaphana. Amahlaya ile nyongo lenishoyo ile angazi labo student badlayo. Inyongo yani? Inyongo yani? Iyona le banga le depression, angithi nilana nikhuluma noshukela, yithi ekuseni emini ntambama niyahunguzisa manje he ngiqeda nogesi wami. Yazi-ke mina ukutshela, i-depression idalwa yini? Ile nto le yakho yokuthi noma into incane ingaka uyenze ibe nkulu, usuyoshawutha ngesilale manje endlini wena. Hhayi, size siphumule masuhambile uyenza into zakho zobusuku, kuyima siphumule. Hayi bo. Masuhambile uyenza le nto zakho. Ngicala nokuzwa into enjalo ukuthi khona i-depression nanokuthi ibangwa yileyo nto, angikaze ngizwe ngama mina ngumuntu wadokotela akaze angitshele mina ukuthi kukhona into ekuthiwa i-depression. Kuzomele ugqume uphalaze, kungenze kube ile nyongo yakho. Akho depression nje la, angizwa le nto oyikhulumayo, angizwa ngempela futhi. Noma ile Ayikho enye into ongayenza? Cha, ngeke. Ayikho Ngenze enye into into kumele ongayenza. ngikhiphe le depression ekuwena. Niyithathaphi lezi zifo fano? Angithi nishela kwasani, anibheki idudla iyilenda, awazi nje ubhudubhudu, ngeke ungabi ne-depression, ngeke ungabi ne-depression. Kuzomele nje oh kunale, okay so Cathi ngiphethe mina. Angazi phela, kungenzeka nakho no-COVID wafika sigazelele, mhlawumbe nale depression izoqala ngawe, uzongithelela ngegazi. Mhlawumbe kuzomele ngifake ama-gloves nesifonyo. Konje yini, kuzomele ngifonele okay, kumele ngifonele ulo. Fonela baba. Une-depression, angithi ngizama ukukulapha. Ngenze kube ne-depression, akuyona into esiyicabangayo, umoya nje omubi kumele siwukhulekele. Amen, amen. Awu baba, yebo baba, amen. Sinenkinga-ke lana ehene. Awu umntanami ke ufane usevele wavuka ekuseni wane-depression. Yebo. Hayi, uyena phela ongitshelile. Angibonanga, ngibone nje engabuki kahle, ngambuza wathi hayi, depression. Uthi futhi idalwa yimina. Ngaxakeka ukuthi angikhumbuli nje mina ngumuntu ophehlana nezifo. Oh, okay. Or hayi, mina kanjani? Amen. Igama lenkosi malibongwe. Hayi ke, ngathi izinto zihamba kahle. Uthe umfundisi hayi, lento uzodinga ukuthi uhambe uhlala naye phansi, ukhulume naye, sikhuleke. Okwamanje ngabe sikhuleka nje. Okusho ukuthi singavala amehlo. Ba, mina ngeke ngiye lapha esontweni, ungalingeki. Ngobani? Kuzomele uyeke esontweni. Umfundisi uzomele ayikhiphe ngomkhuleko lento yakho. Ungalingi uhlanganisa amanzi nopharafini. Ungalingi uhlanganisa amanzi namafutha. Namanzi. Hayi, nopharafini, iyafana othi nje. ngicimezeke mina ngikhuleke Baningi Nkosi wena. yezulu. Nango-ke ke usevele nje wane-depression, ngicela uyikhiphe Nkosi, uthumele izingelosi. Noma ngabe ungathumela nhlobo nengelosi. Iyanda, iyanda, isikhathi sendoda liyanda, ngikutshela, iyanda. Iyanda, iyanda, Awuzame Nkosi ukwenza yami, ezinye izinto. iyanda Jehova. Hawu iyanda. Iyanda. Awuzame ukwenza ezinye izinto, ngiyacela. Hawe ma. Amen baba. Amen, uthi iyanda ufana we-depression. Gijima.